Nina benhlehla nyovane kaNdaba eHlehleka futhi ngoBulawayo yayithatha zonke iy'hlangu zombelebele, yayithatha zonke iy'hlangu zodlambedlu. Nina bakaSomnandi kaNdaba woza ngangomlomo, umlomo uyangiwa kithi kwaZulu. USimayedo njengelanga lona limlodwa ezulwini. Uzalukazi zosala emanxiweni, amaxhegu ayokusala emzileni, umdayisabela kweliphesheya. Ngiyanibingelela enhla nasezansi bakwethu, nibingelelwa yintungwa lasenhla kwaSokhumalo, ngiwukholo ngwakwaKhumalo bakwethu kwikholo Khumalo TV kwi-YouTube nabeqhawe. Ngizothi nje kancane ngomlando-ke wakwaShange, ngikwaShange-ke namhlanje kwaDumakude kwaphangandawo nina beqhawe. Ngizothi nje kancane nje ngizokha nje phezulu, ngizosika nje kwelijikayo. Nina beqhawe. UShange ke okwaqanjwa ngaye ke isibongo ke wabeke ngenye yamadodana ke inkosi ke uSibiside ke yaseSibiside ke yakwaMkhize. Sokhumbula ukuthi ke sendeni ke lenkosi ke uSibiside kubuye kuphume ke nezinye ke izibongo singabala kuzona ke amaMpondo namampondomise, kubuye kuphume-ke futhi nabakwaNgubane, kubuye kuphume-ke namabomvana-ke ochonco oshayimamba, ogambushe-ke kanye nabanye, kubuye kuphume futhi nondamase-ke abazizelena-ke kwaXhosa, oNyawuza, njalo njalo bakwethu. Ziningi-ke iy'bongo-ke eziphuma-ke enkosini-ke uSibiside. UShange-ke indodana-ke enkosi-ke uSibiside-ke yazala-ke indodana yayo-ke ekhumbulekayo-ke okwakuthiwa-ke uDumakude-ke igama. UDumakude-ke kusho ukuthi wazala-ke abakwaDumakude, uyena-ke ozala-ke abakwaDumakude-ke. UDumakude-ke amadodana akhe akhumbulekayo-ke ayemathathu, okuwuMdima, uSondlovu kanye noNongama. UMdima-ke wazala-ke abakwaMdima, nina beqhawe. Ngakho-ke oShange, abantu bakwaShange, abantu bakaMdima kanye nabakwaDumakude-ke, abandawonye labo-ke, abaganani, abaganiselani, abathathani bakwethu, abandawonye, abegazi, igazi lelo bakwethu. UMdima-ke wazala-ke uNojobo kanye-ke noNqaka. Laba bantu-ke bakwaShange-ke endulo-ke sibathola-ke bakhe-ke ngasemfuleni-ke iNadi-ke ngase-Greytown bakwethu, kodwa-ke kuhambe kwahamba-ke bagcina-ke sebethe chithisaka-ke izwe lonke likaMthaniya ngenxa-ke yokukhula-ke kwesizwe. Kushuthi-ke ezinye-ke iy'nsizwa-ke zasiphuma-ke amanxiwa ngenxa-ke yokukhula-ke kwesizwe, kwagcina-ke sekudaleka-ke ufuduko nina beqhawe, kwezinye-ke iy'nsizwa zakhona-ke kwaShange. UMdima-ke wazala-ke uNojobo kanye noNqaka njengoba besengishilo. UNojobo-ke wazala-ke uMshozi, uPhangandawo, uNondumo, uGatshana kanye noMgqubela. UPhangandawo-ke wagcina-ke ethuthile-ke eGreytown, wasingisa kamabombo-ke ngaseShowe, wayokwakha khona-ke eShowe. UPhangandawo-ke wazala-ke uYamela. ULishozi-ke yena wasala-ke laphaya-ke eGreytown, uzalo lwakhe lusatholakala-ke namanje-ke eGreytown, uzalo-ke lukaLishozi wakwaShane. UPhangandawo-ke wazala-ke uYamela-ke, wagcina-ke seyinkosi-ke yabakwaShange-ke, bekwe-ke insizwa-ke yomNgisi-ke uMelmoth Osborne, uMalimade-ke okwaqanjwa ngaye-ke idolobha laseMelmoth, futhi wayibekwe-ke yiyona, yambeka-ke ngo-1880-ke ngemva kwempi-ke yaseSandlwana, nabeqhawe. Kwathi-ke kulwa-ke impi yaseSandlwana-ke, yabeke iphakathi-ke kwaZulu-ke namaNgisi-ke, uYamela-ke wayibamba-ke ngasemaNgisini, wayibamba impela ngasemaNgisini, wagqisha nawo amaNgisi, nabeqhawe-ke uYamela-ke. Wayebuye-ke abe-ke yiphoyisa-ke kanye nenduna-ke kaMalimade-ke, insizwa-ke yomNgisi-ke. Ngakho-ke le nsizwa-ke uYamela-ke iyawasebenzela kakhulu-ke amaNgisi, iyawasebenzela-ke ngokwethembeka-ke okukhulu, nabeqhawe nabenkosi. uBlose. UMgubela ke kaNojobo ke wazala ke uBlose, wazala ke uBlose ke kanye noMtshelwa, wazala ke uBlose kanye noMtshelwa. UBlose ke nawe wagcina ke thuthile ke ngase Greytown, wabhekisa ke amabombo ke ngaseMsinga nabeqhawe. Kulesi sibongo ke lesi ke kubuye kuphume ke nomama ke osaphila ke manje, lona ke ngimfake ke esithombeni ke, umama ke uCynthia, umama ke uCynthia ke uMashane. Eminyakeni ke eminingi ke edlule ke wakwadla ke isicoco ke sikanobuhle ke, waba ke wabaqwaqwada bonke kamakhanda, wayiqwaqwada zonke ke intokazi ke ngobuhle ke ngaleso sikhathi, ngalowo mnyaka ke lowo, umama ke uMashange nabeqhawe nabesilo, wasidla ke eminyakeni ke eminingi ke edlule. Usaphila namanje, udlala ke kumabonakude, udlala ke kumabonakude ke njengamanje. Ake ngimeke lapho bakwethu, ake ngimeke lapho. Ngicela ke abesilo ke bangene, babuke amavidiyo, bayisabalalise ke i-content. Nina beqhawe, nina besilo, siyabonga kakhulu, siyabonga, nina bembube, nina benkosi. Obayakwala mbube namandla, owaliwa izizwe hlanga lomhlaba, obayakwala mvayize mashaba, owaliwa isizwe mbube namandla, usithi waliwa nabakaklebe. Ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala. Inabe inkomo yakhala emthonjaneni, izizwe zonke zayizi ukulila. Inabe gwija likamdlaka ligwegwe lijezi abasini bengoma. Ngiyabonga bakwethu, ngiyabonga, ngiyabonga boShange, ngiyabonga nina besilo, ngiyabonga nina benkosi, ngiyabonga ngabade umagomba amanomhlaba. Wafika wamnika inyanda.